uzobheka iy'qiniso zakho zesikole. Hayi bo, Amahle ngikhuluma nawe. Indaba? Yazi nayo indaba vele ungafuni wena ukuthi ngiyohlala nawe. Hawu Amahle, ngasho nje ukuthi ngizokulanda uma sengiqedile i-room. Hayi nayo imali ye-room qeda nenjalo nje kwakhiwa yona. Hawu awuyazi ukuthi angisebenzi umsebenzi ocacile, ngiyazama nami. Manje ngizosaphi imali yokuthi ngekhe i-room futhi? Hayi nawe kodwa manje ngabe uyasho uma ungafuni ukuhlala nami njalo nje wakhe room. Ngizokulanda nje Amahle, buka ngizosaphi mina imali yokuthi ngondle wena, ngondle nala ngihlala khona, ngiphinde futhi nginakekele nasesikoleni. Angithi ngisebenzela lokho manje. Ngizosaphi imali yokuthi ngiphinde ngi-ede erumini? Kodwa bonke abangani bami bahlala nabazali babo, mina kuphela nje ngihlala nogogo. Ngizokulanda nje Amahle, ngimbaphi imali mina, kodwa-ke ngizozama. Kinga futhi uzoshiya ugogo la, ngithi ngoba kuhlalisela ngifuna ukuhlala nogogo, unakekela ugogo. Ngiyakuzwa-ke ma. Ngizokulanda mntanami. Woza. Ngizokulanda yezwa. Ungakhathazeki. Wena nje hlala nogogo, unakekela ugogo la. Yebo. Ungamhluphi-ke yezwa. Yebo. Kusasa-ke ngifuna sothenga lezi ay'cathulo engikhuluma ngazo. Amasokisi usanawo? Yebo ma, kodwa ngisadinga amanye amasha. Okay. Nakudla. Hawu, ngiyabonga. Oh, mana ngakusondela la kancane esikoleni. Okay. Yazi nginokubuka nje indlela ekwenza ngayo izinto la ekhaya nezizulu nani. Nanokuthi uyazi ukuthi sezizame kaningi silokhu sithi sizama ukuthola abantwana kodwa singabatholi abantwana, so sengigcine sengiphuma neqhinga lokuthi ongcono nje sivele siyo-adopt ingane. So adopt ingane? Yeah. Nginayo nje mina ingane? Hawu, usho kahle nje ukuthi unayo ingane yakho ingane. Mina ngifuna ingane kuzobe yethu soba-2. So ungazuyelanda ingane le ngaphandle ngenxa yokuthi awufuna uku-accept ingane yami? Akukona ukuthi angifuna u-accept ingane yakho, ukuthi mina ngifuna ingane ngezukube yami, ngezukube yakhe, sizokwazi ukuthi mina nawe sizame ukuthi siyithande, sinikeze uthando lobo sobabili. Manje ubona ukuthi leyo ngane ngizoyithanda-ke mina ngoba ungayifuni yami ingane? Akukona ukuthi ingane yakho angiyithandi, kuwukuthi ngoba angifuni mina umuntu ozolokhu engikhumbuza ukuthi wena uke waba nendoda ngaphambilini futhi naze nathola umntwana. So lento izolokhu iyisilonda silokhu silivela ngaso sonke isikhathi, futhi umuntu ozobe ekhona nje la egcekeni ezobe ehle inyuka lana. That is why ngithi okungcono asihambe so-adopt ingane, ngezukube yami, ngezukube yakhe, kuzobe eyethu sobabili ukuthi sizame ukuthi-ke siyithande. Ngicela ukuthi lento singayenzi ibe inkinga. Wena uyenza ibe inkinga lento le. Wena ngabe accept ingane yami nje, ibuye ingane ezohlala nazo. Uye kuloko yolanda ingane esingazazi. Nayo nje leyo ngane zobe ngayona yakho. Ngiyachazela nje ukuthi angifuni into ungitshele amakhonto ayidingayo. hayi. Mina ngizo-adopt ingane uthanda ungathandi. Ngengidlala wona phela. Nami umhlolo wami ngumfazi lo. Ngena. Hawu ngithe ngena nje. Kanti wena. Ngiyafuna kanje indaba. Alright.
Ngiyabonga ngokusuze wafika. Indaba kwenzekani ngathi awukho nje right? Kuningi ngabuye kube yini ngaphandle nje kwalo mshado engikubona. Kusayindaba yengane yini? Sicabanga uku-adoptha-ke manje okukhulu kakhulu. Sefuna ukuyo-adoptha? Yes. Kanjani manje ngoba yona nayo ingane yakho thathwa ngani yona ingane yakho uma ukuthi idingeka ngako leyo ngane? Angazi wena Njabulo mfethu ngoba ngiyakutshela kuthiwa ngiyazi ukuthi indaba yenza lento ayenzayo lo. Manje wena uzowenza njani? Uzoyamukela leyo ngane leyo? Ngithi ngiyanyusa ngazi ngidinga i-advice yakho njengomngani wami. Kodwa nje lento leyo icacile nje. Wena nje ungayamukeli nje wena leyo ngane leyo ayiyenzi nje isense lento leyo ukuthi angabe ulanda ingane le yangaphandle. Ekubeni ingane unayo wena. Ungayamukeli nje leyo ngane leyo. Manje masekuthi usefikile nayo ngizenze njani-ke mina? Ilwa nje ngempela ukuthi ngase kufike lapho. Uma kufika-ke lapho kodwa nje uzama indlela zokuthi ihambe leyo ngane leyo kufike ingane yakho izohlala la nawe. Ngiyakuzwa mfethu yo. Kunzima kwami mfethu ngiphuma kulokhu ngena lokhu ngiphuma la kufika okunye. Ngikhathele nami. Hey ngizobuye kubone zama mfethu nami ngisamele nginiki nje ekhaya. Sesuthinta efonini yazi. Hey ungahamba mfethu. Kodwa ngizobona ngikwenza njengobusho. Ngiyabonga ngokufika kwakho. Okay, siyothinta efonini. Awulele mzukulu wami ngithi usulele. Phela ngithi ngisaqedela nje lezi zitsha zilapha ekhishini singalali. Izitsha zingawashiwa wabuke kudangele nje kwenze njani? Gogo yazi ngathi uma ngangithandi. Hawu uyisho kanjani into enjalo? Gogo indaba uma ingafuna ungivashela futhi indaba yini ngingafuna ukuthi ngihambe ngiyohlala naye. Uma wakho nje next week uyeza nje nge-weekend uyeza. Uthe uyeza nje uzosibona. Uzobe kuphathele zonke lezi zinto zakho kade uyibhalile listini umfonela uthi uyayidinga. Ukubuka nje neskipa sakhe sihle kanjani usithengele uma wakho. Uma wakho uzama ngayo yonke indlela ukuthi uthole zonke izinto oyidingayo. Kuphela ukuthi nje usakulungiselela ukuthi uzohamba eThekwini uhlale naye. Kodwa nje uma wakho ukuthanda kabi. Kuphela ukuthi ungahlali eThekwini ukuthi uma wakho usabhekene nezinto eziningi ngale eThekwini. Futhi usakulungiselela ukuthi uthi uma ufika nje ufike uhlale kahle. Mbekezelele nje umnikeze isikhathi nethuba. Uzothatha ukuthanda kabi phela wena uyinkosazana yakhe. Okay ke Mr. Ngubane.
umgomo wokuqala sasiwuqedile-ke manje ngokusayina la madokhumenti lawa besivumelele ngawo ukuthi ukwazi uku-adoptha ingane le besivumelele ngayo. Okunye kodwa akuphelele-ke lapho, khona okunye kufanele kube kulandele kwemigomo. Usuzokuthola-ke nangu udadewethu la uzokuchazela inkinga sisazoqhubeka. Ngikhuluma. Yebo-ke baba Ngubane, ngiyathemba ukuthi usujabulile usuzowakuthola okade ukufuna ukulangazelile. Yeah. Ke kusho ukuthi lokho akusho ukuthi kusazophinde kuqhubeke inhlelo ukuthi sisazofika njalo nje sizonibona sonivakashela sibone ukuthi i-connection unjani phakathi kwakho nengane nokuthi ingane iyajwayela nani ukuthi niyiphatha kanjani. Yebo, hayi akunankinga, ningaqhamuka nizobheka noma ngayinini. Mina ngiyabonga ngokuthi senginomntwana and futhi ngiyathembisa ukuthi sizomphatha kahle, sizomnikeza uthando nemfudumalo usephepheni namabili ekhaya. Yebo. Siyajabula nathi ukuthi umntwana usezowalithola ikhaya elifudumele. Asethembe ukuthi nizophathana kahle. Uthini wena ndodakazi? Luyanda? Ngiyajabula ukubalana. Ubaphathe kahle abazali ungabahluphi lana yeso. Ya, so mntanami manje. Siyabonga kakhulu, ngiyanethembisa ukuthi ngizomphatha kahle. Futhi sizomnikeza konke akudingayo. Hayi siyabonga kakhulu. Hayi, Sesizocela indlela. akunankinga, siyabonga nathi. Sizobona ne-room lakho. Sesala kahle. Baba Ngubane. Hayi, nihambe kahle, siyabonga. Kahle ndodakazi. Baba yena. Hayi, siyabonga. Woza la. Yintoni wena? Uba Nguluyanda. Luyanda wakephi? Wala ekhaya. Hayibo, ngiyaba nje mina bonke abashana abalindo. Ufike nobala? Ngifike nobaba. Babakho balo. Hey, yazi nathi ndobizo lindo ubuzo mama asenganisa umungulo. Hayi, ngiyabonga kakhulu mngani wami ukuthi ungenzele izinto zibe lula kwi-adoption yomntwana. Nje yonke into vele yahamba ngokushesha, bengakutshela ukuthi kuzoshesha kanjena, nanokuthi-ke ungisize ukuthi sijampe wonke lama procedure alandelayo. Angazi ukuthi bengingayini ngaphandle kwakho. Kodwa ngizobona uma ngithobeka isikhathi ukuthi Ndo balo sedayiningi. Oh, ngicela ukube ngikufonele emva kwesikhatshanyana. Usubuyele? Sengibuyile ngibona nje. Oha. Ubalo ngale dining. Oh, yazi bengisathi ngizokuchazela uLuyanda lo mayelana nendaba ye-adoption nekade sizoyenza, so ngicela ngiyenzele. Adopting ngane ngaphandle kwami. Hawu, sikhulumile nje le nto leyo. Ngavuma yini? Manje ufuna ungitshela noma ungavumi ukuthi ngenze into mina angeke ngiyenze? Phela semshadweni nje kumele sivumelane ukuthi khona into ofuna ukuyenza. Manje pho kusho ukuthi ke wena nendoda lo muzi? Sisho mina ngisayilutho kulomshado lo Hayi bo, ubani uthi awusilutho?
Kodwa phela akayikho into ezoyenza ingane isikhona ila and Shuthi ingane yakho mina nginengane yami ngithi. noma ungathini ayikho into ezoguqa ingane ila and ayindawo. Kushuthi yakho ingane. Anginankinga ke yami. Hayibo, ahlala lo. Luyanda kayindawo. Kufanele umngane wami futhi. Hey, manje ujuice uzophuza nengo. Uzophuza lo. Savannah House. Ngi-afford leyo nto. Mina ngiyiphathile ngoba uyazi uhlezi uqwaqana nayo. Mfethu ngibizelanga leyo nto la. Ungibizele nakhuluma nentombazane? Uyakhumbula ngikutshela ukuthi uLinde ufuna uku-adopt ingane? Ngiyakhumbula. Ke ngithi ngiyabuya ingane igcwele umuzi. Ingane igcwele umuzi? Ngiyakutshela. Kephi la? Ila ekhaya lele embhedeni noma engawuthenga cash. La kwakho. La. Ila ekhaya. Ingane enjani yona le? I-right ingane kuphela ukuthi indala. Ngavele ngilindele ugodo nje ukudala futhi okade laqaka la lahlala khona. Ngiyenzani mina ingane engaka? Ingango amahle noma incane no amahle. Mhlambe incane kancane noma mhlambe ilingana nayo. Yihleke nje yona ngoyina ngapi kanti wena indaba usayibuza ngathi manje ingane yonke le mbusele. Angiyazi. Ilindo yangilinga. Kodwa mfethu kanti nawe mfethu lento le phela ilula nje lento le. Kahle kahle yabo nje wena tatazeliswa nje wena ubala lento le tatazelisayo. Angithi ngani isanda kufika la? Njengoba isanda kufika la ama-social worker azolokhana ifika azoyibheka. Wena hlukumeza le ngane le. Ngihlukumeze. Hlukumeza ingane uzoyixosha kanjani ingane? Kwaphela iyona ndlela nje yona option le khona nje manje. Ukuthi wena uhlukumeze wena lengane lena. Khona ama-social worker azofika azoyithatha leyo ngane le bese iyahamba ingane iphinde la iphuma khona. Mina ngenze njalo. Inkinga mayibekezela ngizwenze njani? Ngiyakwazi phela wena uqinile wena mngane nami. Ungavumi ngempela ukuthi nje uyiswe ingane isinoma kanjani. Angiyakuzi nje lento le. Iphi yona manje leyo ngane le? Ulele embhedeni noma engawuthenga cash ngiyasho nje. Ngeke. Uhamba uvusa lenja le ihamba iyoba busy lapha endlini. Uba uma wakho? Ubani uma wakho? Ngiyaxolisa. Lalela-ke angikufuni la kwami yazo. Yeah. Mina nginengane yami. Hayi wena, uzilandela umkhonyana wami nje la kulande khona engazi ukuthi bekulandelani futhi. Mina ngiyona ke le nhlobo epretenda nayo ngizole ngenze ngathi ngiyakuthanda ngibe ngakuthanda ngikufuni. Ungaloku engibiza ngoma wakho la. Uhambe kuyashisa itshe. Angazi ulaleleni la. Shesha. Uzongiphilela obala. Akushesheke. Yewena usheshe la. Yewena. Sawashiza itshe namanje? Cha sengifaka. Isikhathi singakwashi izitshe. Mina ngathi udodosiwe kini. Lalela ngeke uyenze lento le la kwami yazo? Ngeke uyenze into le.
Ngiqeda la thatha ibhodi elipheka ukudla ngakho ngeke ngikudle mina ukudla okuphekwa wena uphekela wena wedwa. Uzobona ukuthi upheka nani thini noma mazambane ngifuni nenyama yami nomkhwenyana wami. Awenzeke la. Ngibuye ungakayiqedi lezi zitsho yazi? Mina ngisho uqina. Sukam. Uthi bengihlukumeza noma bengikwenzani nezo? Ngena. Hey. Sanibonani. Njani? Nazi nahlala kahle kuwe ngathi niyabonda nje niyazwana. Hey. Kodwa sayihlalele nje bengitshe singane ebheda kade nje ingane right. Hayi kuyangijabulisa ukubona ukuthi niyazwana. Belunjani kusuku leni? Belumnandi. Beku right nje. Oh, hayi nami sengithemba ngidlula lapha etolo ngathi uthi ke nginithathele lokho. Angazi uthanda kuphi la lo? Oh, kontakala. Mina. Ake ngithi kuyoshaya ishawa nami. Okay. Ngibona manje. Hey, afuna. Hello, my little princess. Mawuzibuka esibukweni ubona ngelos. Yendaba kwenza njani? Uphethe kanjani mama? As baba ever since kwashona ubaba wami ngempela. Ngiphindanga ukuthola uphumula or injabulo. Yendaba kwenza njani? Ugogo wangihlukumeza. Kwashona ubaba ugogo wathola ithuba lokuthi angihlukumeze. Nengane yasekhaya encane. Manje ngicabanga leyo nto. Yes. Susekhaya right, manje sekhaya iphephile. Angeke kuphinde yenzeke into enjalo. Mangabe kukhona nje into engakuphethe kabi. Noma ekuhlukumezayo ungazisa. Ngicela nje ungithathe njengomuntu ozokuprotecta nozokuvikela kule noma ngabe yini ebuhlungu yenzeka empilweni yakho. Ngabe sakhala ngizokunikeza yonke into oyidingayo. Okay, asambise sesitolo ngikuthengela something emnandi. Ngobusakhala ne? Siyayithintela nje la ekhaya. Wena nginginaye ngikhuluma nawe. Utheni kulinto wena?
Angisho ngolutho. Pho indaba le ngibuza le mbuzo engibuza yona. Ubuza ukuthini? Ngiyakuhlukumeza mina. Angisho ngolutho. Lalela-ke uzongimoshela umshado wami. Wena ugqoka mina, udla ukudla kwami. Ugqoka impahla zami uyimina nje kahle kahle. Uhlala phansi kwendlu yami. Uzongisiza ukungimoshela umshado wami. Phinde ukhuluma urabbish uzongiphumela la endlini yazo. Yebo. Angisho ngolutho. Kodwa manje ungathanda ubuka le nto le mfethu ngcono kanjani? Imalini ngani lento? Siyabhema yini wena? Musukuthithiza, avuthithiza wena. Awukahle boyazi lento lezo ngisiza. Sufuna ubhemisa ingane manje indaba ufuna kwenzani? Avuthatha kancane wena yapayiza. Ngifuna umfakele empahleni zakhe. Letha. Zama bethu ngeke. Saseduze kabi letha imali. Ingogo wena. Hayi. Khipha imali wena. Ha, ingaka le 200 Ngobani? ufuna ukubambela Uthe nesavana 200 nje. kanti indaba. Ongigoqa ngathi uphethe imali engaka? Uzoyikhokha nini walami? Ngizokhokha. Okani? Ukungayikhokhi le mali. Wena. Ayihambe Yaphuza ke, phela. Wenza konke nje. Neyinkinga mfethu. Imali ngothenga manje ungiqale ngesavana. Hamba uthenga ngokuyini. Ngikhombisa ngibona ngifune ngani ukuthi ngifune ngani. Hlahla luyanda baqhamuka phona la. Lindo. Lenkinga la. Ade ngibeka imali yami la angiyiboni. Imali? Imali. Imali yani? Imali yamadila. Malini? Imali ngango 1200. Hayi ngeke mhlawumbe usazi ukuthi uyibeke phi ubani bengathatha imali. Obvious umuntu ofikile, khona umuntu ofikile nje la endlini. Hayibo usho ukuthi uLuyanda bengathatha imali engaka 1 point something. Akaze kulahleke imali la endlini, ngiyaqala ukuthi kulahleke imali ngoba sekukhona yena. Hayi ngeke. Usuke wambuza? Angazi ngimbuza. Kodwa ngimbuza manje.
Hayi ngeke. Ngiyombuza. Ujwayela phela. Abuza uhambe. Hlala ntandane kwami. Yewena, imalati la. Imalati lana. Imali yakhe. Angiyazi Imali yamati la. Angiyazi. Uyamuza ukuthi uthini sakayazi mhlambe awusukhohle khona la kade. Angikhuluma naye ngithi. Imali yami wena. Angiyazi. Lalela wena ngani kuyaqala ukulahleka izinto la ekhaya ngoba nakusekufeni sizolahleka izinto vini ubugebengu. Siphi isikhoma sakho? Angikaze ngithathe imali. Yabo lento nihambe nisilandela amaphara. Asikho isidingo sokuthi ukhulume kanjalo. Luyanda. Siphi isikhoma Uyithathile imali? Uyithathile imali? Cha ngiyithathanga imali. seshe lesikhwama. Imali yami. Angiyazi imali akho lutho lana. Sala. Uthatha ufihle la. Ha. Angiyazi imali, angiyazi ifako bani. Kwanuka insango futhi la. Angazi. Ha. Uyabhema futhi wena ngani? Cha ngibhemi. Luyanda. Khana. Angazi ukuthi uba uyifakile. Sana nikhuluma lento yenu. Hamba nisilandela amasela la. Luyanda. Angazi ukuthi uba uyifakile. Manje ufuna ungitshela ukuthi ifake yona isikhwameni? Sasa lo doti wakho wena. Baba ngimina ngiyifakile lento lena kubaka. Yantshontsha futhi ubhema nalensango umncane kangaka. Cha baba, ngikaze ngintshontshe imali, ngikaze ngiyithenge lento ngiyanokuthi imali nesitolo. Uzongiphola.